Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Kwenzenjani? Hawu nathi usaphila mkami. Cha, ngiyaphila. Kake sikhulume ngale yikhwama. Wafika neyikhwama ey'ngaka kulokhu? Ukudla, ukudla. Oh, uphethe ukudla, baba. Ukudla he. Kade ngisebenza kuma Mrs Maharaj lapha. Wangipha egadini akufani. Mana ngikhona kudla uphethe lokhu. Nkosikazi. Iy'mpahla lezi ithini into yazo? Wabuya nazo zonke iy'mpahla zakho? Ujeke nguthenge bafaneni laphana eGoli mawuwena nje ibridge usuza la. Iyeke indaba ujeke namabridge. Ngithi iy'mpahla zakho wabuya nazo zonke, kwenzenjani? Awusabuyeli nanto eGoli, Gomede? Awumsebenzi awusekho, unkosikazi. Awusekho umsebenzi eSouth Africa. Usho ukuthi nje awusekho ngoba wena uyasebenza, wena usebenza emayini. Avaliwe amafemu thaqa thaqa thaqa. Akusekho lutho. Kwahleke. Ngabe ngizwile nje ngoNdlovu. Ubaba Nomusa ngabe usho ukuthi kuvaliwe. Akuvaliwe nje emsebenzini kababa Nomusa. Ngiyazi. Kwenzenjani? Awuchaze la. Awusabuyele nemuva. Ubaba Nomusa phela untshontshe imoto eGoli. Mina ngilonise la, nkosikazi. Nca. Gumede, kwenzakaleni? Uxoshiwe emsebenzini? Nkosikazi, ngiyasaba ukusho he. Ngabe ngisaba ukutshela. Ayikho yonke loo nto le. Ngixoshiwe, Ngabe nkosikazi. sengiyazi. Ngabe yafika kudala loo ndaba, ngabe uNdlovu wangitshela nje ukuthi uma uxoshiwe. Ubalekile emsebenzini. Ushiye umsebenzi, Gumede, ikuphi inkinga yakho? Ngikhumbule wena ma. Ayikho yonke loo nto le. Ukhuluma Ngikhumbule iqiniso wena. kwenzenjani? Ukhumbula ukuba njani? Yonke le minyaka nje kade uhambile nje iy'nyanga ngey'nyanga ungabuyi la ekhaya. Basaphila Uzokhumbula manje. kodwa bona abantwana. Iyeke indaba yabantwana, sikhulume le y'khwama zakho nokushiya kwakho umsebenzi. Kwenzenjani? Asikhulume endlini bazothini umakhelwane. Nca, awungeni kwawena-ke endlini ungachazile ukuthi kwenzakalani la. Ushiya umsebenzi wawuthola kanzima kanje. Emva kweminyaka sithole kanzima la ekhaya. Emveni komnyaka waphela futhi thaqa thaqa thaqa. Kwenzakaleni? Ngifuna iqiniso, awungeni kwawena. Abelungu bahambile babuyele phesheya. Abelungu babo. Wakhumbula umbhisha athi ukhona abafana bejikijela imizi abafana benza yonke into. Abafana bakwabani? Bakhona eGoli. Ayikho yonke loo nto. UNdlovu uyasebenza. Nisebenza endaweni yodwa noNdlovu. Ngabe sezizwile. Khuluma iqiniso, kwenzakaleni? Awasixoxe endlini, nkosikazi. Ikhona phela lokho esikwenzayo nje. Ngixoxeleke, kwenzakaleni? Kusho ukuthi kube khona ukungaboni ngaso linye phakathi kwami nenduna emsebenzini. Ayikho Ngayibeka yonke isandla, ngibeka isandla ngawa. Ya unomphela, ya unomphela yona yangabe isavuka. Wegumela. Ngase ngaxoshwa ke mina emsebenzini. Ungangenzi ingane. Yonke loo nto ngabe ngiyazi. UNdlovu nje ngabe usesibikelile lesi noma sibisi. Asiyazi yonke loo nto. Kwenzakaleni? UNdlovu uyazi ukuthi ula njengoba afaka emsebenzini nje. Usugijima No. phambili ushiya umsebenzi. Noma ngamtshelanga ngoba ngiyafunwa kahle. Nakho-ke. Nakho-ke. Weqile emsebenzini wena. Kumele uyekeleni umsebenzi. Ngifuna amaphoyisa, nkosikazi, awuzangibamba singene endlini. Amaphoyisa mawenzeni wena? Njengoba ukwazi ngisho nokutshontsha inaliti wena. Ngiyakwazi phela wena akukho nje into ngabe efunani amaphoyisa kwena. Kusho ukuthi ngibanjwe ejajini nomlungu ngisize intombazane aphathe egacele efasiteleni kanje Ayikho. ngayidonsa kanje Nca. ikhanda lasala ngaphakathi mina Ayi. ngaba ngaphandle umzimba wathi wasekuthiwa ibulewe mina Wegumela. njengoba sengiyilana-ke manje kuyaphuthuma impela. Uhlangana phi namajalidi ngoba uhlala ehostela wena? Uhlala ehostela ngithi Ngiphumile phela ehostela. Waye amajalidi abelungu bofunani la? Kumele ngicela ukukhuluma iqiniso ngoba kuzonakala manje. Uyekele nomsebenzi. Ayisekho imisebenzi eSouth Africa. Ubukhona umsebenzi, ubusebenza wena, uNdlovu wakufaka emsebenzini. Ubukhona waphela phela. Hayi, siyazi yonke lento. MaSibisi ngabe wangitshela ukuthi umsebenzi uphelile. Nathi anti ngiyaxolisa. Oh, angihambe ke ngivale. Cha, Ngiyaxolisa, angivale mngani. umuzi wami ke, ngicela ungiphumele emzini wami ngivale, ngoba phela manje shuthi ke siyadlala la. Khuluma iqiniso, kwenzakaleni? Hawu, umsebenzi uphelile, ngime kulelo nje. Noma ungafa manje uphelile umsebenzi nya. Kumele Nya, wazama nya. ungicabangeli. Kuwena nje shuthi akuthi ndiki. Iminyaka yonke lokwamuzi lo sinawo wakhiwe ingane. Ingane iyaphanti, ingane yona akuthi ndiki. Uyondliwa ingane kuze kube nini, Gumede? Hayi, ngiyadlala ma, ngalutha. Ngalutha. WeGumede. Ngalutha esitolo, nazi impahla. Ngabanjwa, ophela umsebenzi. WeGumede. Ya. Ngithe khuluma iqiniso, ungenjalo mina ngizokhipha ngegede ngivale umzi wami. Akuseke elinye edlula leli, natha nje. uNkulunkulu wami, waze wangangicabangela. Waze wangangicabangela, Gumede, uyabona nje manje. Hi. Khize inhliziyo yakathi izomba. Ngizwa ngathi ngiyaquleka, Gumede. Gumede, ngiyaquleka. Nathi anthini? Nathi uqinisile sho uyaquleka. Ngizwa ngathi ngiyaquleka. Hayi, Ubona uthi kanjani? uyadlala mfana, ngiyakwazi phela basungisabisa. Usazovuka ngithi. Nathi anthini? Ngikusabisa kanjani unswazi lapha abantu baquleka kanjani? Ngiyasebenza, ngiyadlala, ngiyasebenza, vuka. Nami yona ndlela engiquleka ngayo lena. Cha, ngiyasebenza. Nathi anthini, ngiyasebenza. Nathi anthini? Mina sengiqulekile ke, kodwa kusalayo angisangeni kuyona. Ngiyadlala, ngiyasebenza, nayi imali ikhona la kumina. Ayikho. Nathi anthini? Ngiyazi. Nathi anthini? Ngiyeke ngempela uquleka. Na yeah, ngiyasebenza, nayi imali ngibuye nayo. Hey. Hayi, kuyabhetha, umsebenzi awukho, nathi anthini? Kanti usawusebenza uthi awugede kanti sengiphinde ngaquleka. Ngiyadlala ke, nayi imali mi. Wathi ngikhiphe kahle. Imali ngiqala. Wathi ngibhale, uvuke ngibhale kahle. Nami angisazi ke manje noma ngiyaquleka noma ngenze njani. Gumede, khuluma into eyohle, yangidida phela manje. Kunzima futhi ukuthwala wena masuqulekile, kunzima nokuchaza ukwenze njani. Imali ikhona yini yona? Ngiphathisa uNdlovu, uzofika naye. Ayikho imali. Nathi anthini? Sengiphinde ngaquleka. Ngiyadlala, ngiqashiwe ebheka. Ibheka yakuphi le? Eh? Ibheka yakuphi? Hawu phela, ngiyadlala, nathi anthini, awukahle phela manje. Awukahle. Ngiphinde ngiquleke futhi. Hayi, ekhuleka manje. Hayi, mina ngisazi ke manje, Gumede, noma ngiyaquleka noma ngenze njani. Khuluma into eyodwa nawe. Imali ikhona noma ayikho? Ikhona imali. Ukusebenza khona uyasebenza. Ngiyasebenza. Mina ngisazi ngempela. Awubuke nje ubuye inani. Uyitshotshephi nje yona lento le? Yini yona lento ngoba unayo imoto wena? Ngelinye ilanga soba nemoto uhambe njengoba nihambe ogude emasontweni. Uyabona nje mina, Gumede, angisazi mina manje. Awungene endlini. Uchaze kahle yonke le ngiyavuya yakho. Mina angisazi mina. Ngiyasebenza, nathi anthini? Siyabonga kulaba abasubscribe-ile, kulaba abangasubscribe, inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke, ngoba nakho ningaboni ukuthi fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani Hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, nilike, nicommente laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.